Eyi umhla ka-19 bafethu, hhayi uthatha lesi thephu izinto ey'mbili namhlanje sengiqedile. Zibuhlungu zona atwana la, eyi yabona indaba yesithembu le, bafethu, eyi umuntu umehlisa mfethu azabe emncane njengengane encane. Eyi yabona bafethu, uMthombe namhlanje ukhale kabili. Ukhale nje lokuqala uhlelo, kuqhubeka lapho kugcine khona, kudingidwa indaba yokuthi indaba ka-number 5 ngabe umndeni woDuma uMthombe kade belwazi yini. Eyi yabona umuntu onganeme laphana bafethu uMakhumalo, umumla uMacele. Umumla in such a way ukuthi uMacele uzowasukuma wahamba wabona kahle ukuthi ayikho-ke lento le. Ayikho nje, ayikho ngempela lento le ebhizi ngisho kanje ngemibuzo kanjani wabona ukuthi hhayi athi ngivele ngisukume ngihambe. Kuthe ehamba-ke lapho bavele bagxila kumyeni wakhe. Yabona iy'nkinga indaba ikhona isisho sesithini, a friend of my enemy of my friend is my enemy, whatever the case might be. That was the issue. Ngoba phela usuyabona ukuthi uMayeni noMakhumalo abazwani, kodwa-ke ngokuthi they have a common enemy of some sort, bese bemhlanganyela-ke lapho uMacele. Nangu noMthombeni naye bamise kabi. Wavele ngibona uMthombeni lapho wavele behla inyembezi wangazi uzophendula athini, bembhizi bemhlala entanyeni. Yabona enzima lento. Afuze bikhale indoda ngoba phela imisebenzi yayo le. Iy'nqumo zakhe azenzile ngomcimbi, ngo-number 5 nakho konke, ngoba ngiyayizwa i-case yabo laba abanye ukusho ukuthi i-space sabo lesi. So bayakhala ukuthi uMacele angaba sey'ngxoxweni zokuthi kube khona izinto ezenzakalayo ebe engahlali emagcekeni aseMzumbe. Yabo inkulumo ilapho kahle ukuthi uma kukhona iy'nqumo ezithathekayo ngokuthi kwenzakalani eMzumbe, azithathwe abantu abahlala kuphi khona eMzumbe. Akungabi ukuthi uMacele ule esiphakhi kodwa abe ney'nqumo ey'thile, angaba nombono ethile kodwa usuba ney'nqumo zokuthi izokwenzeka ubungekho la, ngoba awuyazi i-living arrangement, i-atmosphere yala ekhaya, ngoba phela awuhlali la. Owakhona ngokomendo kodwa awuhlali khona. So ngiya-understand yonke lento leyo. Sigcine phela kanjalo uma ubona uMayeni emnikeza bandla ithishu athi akuye kweni kube kuqhutshwa ngelinye ilanga, and uyayibona lento uyayichaza nawe uMthombeni ukuthi kungani ekhala, ukuchaze kabanzi ukuthi kwenzakalani. Okwesibili okwenzakalile, awubandla hlangane nondodakazi lapha no-Abongwe, seliyophela uhlelo, nalapho futhi it was an emotional discussion. Umntwana bandla uyambona baba uthi akekho right in terms of weight, in terms of speech, in terms of iso lakhe lenenkinga nalo, and ubaba uzoconfess ukuthi akekho right, kodwa kuyathemba ukuthi usemfundisile u-Abongwe ngakho konke akudinga ukwazi ngempilo, ukuthi-ke iziphi iy'khala ay'dingayo ukuthi impilo akwazi ukumelana nayo. I think this was one of the two major takes for me in this episode. Yabo ukuthi indoda bandla ikwazi ukuzehlisa. He actually showed his emotional side, yabo. But hayi, baba uMthombeni, get your house in order. Ngeke uze kwazi phela ukuthi inkinga ilungisele ngey'nyembezi. Kumele ngesinye isikhathi umuqine ndoda, umuqine. Athi sibone uqhubeka zibe yithini ngosuku olulandelayo bafethu. Yimi no-Azadi. Thank you so much for coming through to my channel. Please don't forget to subscribe. Thank you.